Ngizwe icala lingekho kodwa ngoba unebhadi ingakho selishintsha liba khona yini libe nebhadi akagadi akayazi uNgizwe lento ekuthiwa itiming uNgizwe uma ngabe ekhola abanye abantu into order ilungelo lakho ukwenza lokho ngeke simvimbe kodwa akabheka itiming uma ngabe usanecala elisenkantolo inkantolo ifola under istate awukwazi ukulwa nama members noma nabanye abantu noma nohulumeni uyabona ophethe owena usanecala futhi eliphethwelohulumeni ngoba phela kuyaziwa nje waseyinkantolo zisebenza kanjani kuyaziwa so awuwazi kuphela nje uNgizwe udingani udinga ukuthi yena enzeni alalise alalise alale ehlisa umoya afane nomakoti bengabe efuna ukugana ayihlonipha indoda ngishidelela athi angashada bese evusa ikhanda useyazi ukuthi bengabe simxosha beshadile sekuzothiwa okay ke asihlukaniseke yabo so naye kumele ngalesikhathi samanje angabonakali attacker uhulumeni ngoba uhulumeni uyelo lawula inkantolo iqiniso limsulwa lena mangafuni iqiniso wayiwena fof uyabo angisho ukuthi angam-attack uhulumeni at all kodwa akalinde kudluleleke afane nama-comrade asuke eboshiwe uyabona akekho umuntu ovocal nonosibindi njengo-former president uMshuluzi kodwa bebhekene nama-challenges uba nendlela yokukhuluma abe nendlela yokuzi-adressa until leyo nto leyo idlule uma ngabe uwumuntu wabantu ezungizwe eclaima akuwena obaphambili ulwe uhlohle wenze yonke into wena mawuzohlohla abantu ubahlohle emaceleni ube nomuntu oyedwa noma babili noma bathathu abazoba wena abazokwenza lento engabe uyayenza wena ngoba wena awukwazi ukuyenza bengabe beyenza lento abantu baqoqane kuyiwe enkantolo kufika izinyanga enkantolo zikushumisela impepho bese uthini wena uthi kodwa why lishunqise enkantolo ushaka ukuthi uyabakhuza yabona engathi uyabakhuza hayi ukuthi wena ushunqisa impepho ukhwifa imithi ukhwifa yonke into uyafokofisa uphuma khona uthi fokofo wenza yonke into kodwa deep down uyazi ukuthi awufuni ukuboshwa deep down siyazi nathi asifuni uboshwe wena iba nabantu abawu 3 4 5 okuyibona abazokwenzela le operation yakho sebenza njenge-politician baba ube nabantu bakhe aba-underground ekuzoba yibona engathi baphusha lo mshikashika ukuthi asimsaphotheni uNgizwe hayi kube wena hey asambeni wozani madoda wozani mabutho ngigqoka imvunulo asambeni niphathe izagila asambeni wena musukuyenza wena into ongayenza fika lapho ugqoke smart udle ngisho isudi kuze kuhleke ukuthi uyazi kufanele isudi uzenze inyoni ngamabomu hayi ukuthi uyaboshwa futhi ulwa nenkantolo inkantolo iyahlonishwa baba iyahlonishwa ngoba ikwazi ukuthatha isigwebo esikwazi ukuqeda ngempilo yakho qeda abantu akade bekusupporta bagcine after 2 weeks uboshiwe sebethuli mawungazi mfana ukuthi uquqaba liyadayisana and futhi mawungazi ukuthi inkantolo ayisebenzi ngoquqaba njengoba wena ubanjiwe umhlabelo baba wabo bonke abantu abatapa enze njani wena exercise ngendlela yakho ibona inkantolo lo muntu wayengeka yenze lento manje wena bese uthola abantu abakusupportayo silokhu sishilo thina sithi hayi igama elithi azikhale alisho ukuthi ukuguzela abantu igama elidala lisetshenziswa sikusupport manje nathi siyasaba ukusupporta ngoba sokusupporta ubona ngathi impatha ukuthi sikusupportayo ufuna ukuyimela wena ufuna ukuzenzela wena siyasaba ukusupport and then icala each and every day liba west and ingaba yihlazo ugcine ngaphela ugwetshwa icala kanje wena amacingwana ngoba nakho nje uyitshela mfethu ukuthi usine nokuthi uyazi ngoba lento mfana akuyona lento esezingeni lokuthi manje kube khona osigujana abazotatazela la bethi khona into abazoyenza bonke osigujana bekusupporta bahlehlile manje sekufika mina Bhaka mina ngikunika iwisdom macingwana ukuthi njengamanje as much as kunezinto ofuna ukuyi-addressa kodwa izinto ozi-addressa kuhulumeni okwamanje zilimithe actor smart baba kudlule lento liphele icala mase liphelile icala bese-ke wena-ke usuwenzani usuyagiya ngokuthi unqobile uma ngabe uzonqoba amacingwane mancane ama-chances ukuthi unqobe ulwa isikhathi esiningi uma uzonqoba unqoba ngoba ukwazi ukulala phansi
nokwazi ukuzenza isilima mase uyanqoba kakhulukazi entweni ethinta istate because noma yini oyenzayo iyalandelwa and iyabukwa and isebenza njengobufakazi ukuthi ngempela lo muntu ucapable ukuthi aconvince abantu ukuthi abenze noma yini engaba ukuvukela umbuso yabo engaba ukuvukela umbuso because mukhulu umonakalo owenzekile during i-unrest ngeke mina ngiziqambela amacingwana mukhulu umonakalo njengoba ugqibha kanje baba bonke nabantu abalinyalelwa bayitshela ukuthi ngempela uwena thina boKingBhaka deep down siyazi ukuthi lento yokuthi azikhale wawukathi uyiphaphela nje nawe une excitement uyibaselekele the same times ukuthi khehla abantu bophile nawe waveza kodwa hayi ukuthi wena oyiculprit siyakwazi lokho ukuthi awuyona iculprit ngiyanto ye-unrest you were not the culprit bro so wenza njani wena manje ngoba bonke abantu bathuli manje nawe zehlise kancane untshontshe inhliziyo zawo wonke umuntu osenkantolo abone umuntu ukuthi hayi ungizwe is smart kodwa hayi ukuthi uyafika ushuqisa impepho enkantolo buka nje manje ugcigcizwa kanjani uyazi mfethu ukuthi ukuhlahla lecala lama cost kangakanani makuthola hlahla icala uyazi li inconvenience kanjani awukwazi ukujabula uthi icala lingathi ishuhlehlile funa uyakhala njengoba wakhala iqaleni macingwana icala mangabe hlehla babo sokuxhashazwa ngoba wonke ama-cost angalelo langa for i-appearance usuzowakhokha ba kuphinde kuhlehle futhi wonke inconvenience ukuthi uyasuka la ushona kogoli uyela icala lingekho kodwa mengase ngempela lakheke kahle licala kuvundululwe kahle licala lingagcina lishintsha liba khona amacingwana kugcine kwenziwa umonakalo ozokhalisa isizwe. Mina this is my free advice bra ngiyazi ukuthi awuyena lo muntu advice wayo kodwa ulo muntu ocabanga ukuthi wena advice abantu kodwa this time mfana uphethe uKingBhaka ngiyakutshela ake uqale manje baba awuqale manje baba bengabe uzoya enkantolo nje baba uzehlise nje ungahlohli impi ukuthi ayihambe ukusupport inkantolo shiya abalandeli bakho bahlohle impi hayi wena mayisifika impi giye enkantolo wena phuma ngamabomu uthi hayi ehlisani madoda you are too loud wazi kahle ukuthi uyafuna uthi hayi ngeke ayihlale phansi ibamba umthetho ayihlale phansi ibone inkantolo oh this guy it is very brilliant and intelligent yabo because ukuhlakanipha sometimes akona ukusebenzisa amandla amakhulu kodwa ukuhlakanipha ukusebenzisa ingqondo accordingly bese uyazi ufunani noma yinini if ufuna uku-achieve something kulesikhathi samanje ufuna ukwazi ukwehla nokulala phansi uzothola kodwa mawunyusa amandla hayi mhlambe kuqala wawungawina ngamandla lekhathi samanje baba amandla awasasebenzi ba khohlwa amandla awasasebenzi manje ukuhlohla abantu bamaqoka abantu macingwana kakhulukazi bengabe kiwe empini umuntu nomuntu egcineni unomndeni wakhe ubheka istory sakhe bangakusupporta la ama social media bangaka abakusupporta social media kodwa mase uyecaleni bangaka abantu abafikayo ibuke lapho nje lonto le bangaka abafikayo so nje mina bengithi angikutshele ukuthi macingwana njengamanje wena ukuze lento uyiwine ngoba ukuxhaphaza kwakho noma ungakubiza ngani ukuhlehla kwecala kuphindelela ube ungene endlekweni ngecala lingekho ungabulalanga umuntu wena yourself uyaxhaphazeka lokho kuxhaphazeka uya-invite and uvela ushabe ngomqondo omnandi thiwa hayi njengamanje isimo enkantolo sinje ngeke uyiphikise inkantolo baba phela inkantolo uNkulunkulu walemhlabeni baba mangayihlonipha inkantolo gcwala mfana uyohlala le passage igebengu zigijime phezulu kwakho